Ngeke alibangise eCongo bafana emva kokulimala kanzima edolweni. Mbukela-ke ngibekelele kanti engikuphathele zona ezemidlalo kuleli hora zimi kanje. uFoster usehoxishiwe eqenjini leBafana elizobhekana neCongo Brazzaville emdlalweni wokuhlungela i-African Cup of Nations ka-2025 Estates Alphonse Masamba Debates ngoLwesibili. Kubikwa ukuthi lo mdlali olimele edolweni ngesikhathi lamaqembu ebhekene eNelson Mandela Bay Stadium eGqeberha ngoLwesihlanu. Udokotela weBafana uTsepo Moloi uthe akalimele kakhulu futhi ngeke kudingeke ukuba ahlinzwe, kodwa kuthathe isinqumo sokuthi angalubangise eCongo ngenxa yezinye zezizathu zempilo. Mbukeli, bekuyizona-ke lezo engikuphathele zona kuleli hora. Beka uvo lwakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Usale kahle.